Eduze kwami sijoyinwa uShenge wasehlala Nkosi. Umuntu esimbuka ekhula elapha eBhoke, sambuka ekhula, samangala sisimbona ku TikTok. Njena manje usewulo Shenge wasehlala Nkosi awuyena. Shenge asikwamukele ekhaya. Niyaphila bomkhaya ekhaya niyaphila kodwa. Shenge mfowethu kuthini uma ubona uperforma ekhaya ngakini kwaNongoma? Ubona abantu benza ngaluhlobo benza ngalo. Kukhombisa injabulo nje enkulu angithi bathi ilokhuzane it begins at home. Igama lesingisi kodwa lingishaya kodwa iqale ekhaya. Charity begins at home. Thank you Mkhaya. Charity begins at home. Kusho nje ukuthi i-support ye background umuntu la asuka khona inkulu kakhulu. So kusho ukuthi nezizwe zonke sisengayishaya uma emuva ekhaya bese sithanda besana lento yokuthi owakwethu lo siyamthanda ngeke simlahle so nje ayi kusho likhulu mfowethu kimi injabulo nje enkulu. Ubumbona uShenge wasehlala Nkosi ebayilo Shenge osewuye manje usesebhoko esikoleni. Lutho hayi cha lutho nje ngosiyami bengamboni bengiyibonela nje mina umfana oyihlalela ema-ofisini ayichofela ama-computer ayijikelele esitulo lo segijima ngasabulala ubusuku bonke ehambe egida izwe lonke leli cha hayi angimazi kusha nje kodwa ke umsankulunkulu ngoba umuntu akazi la ayophumelela khona nokuthi uyophumelela ngani so nje siyabonga. Uthini ugogo? Siyazi ukuthi isikhathi esiningi busichitha nogogo. Sikubone ilanga umveza ugogo ku TikTok khona enye ivideo akwayenza ukulapha ekhaya kwabheka umthetho sabona ulilizela saze sekulilizela nogogo. Uthini ugogo mase kubona manje uvela ngisho komabona kude? Ujabula kakhulu Nkosi yami ujabula kakhulu njalo mangikhona uyafona naye ingane yami ikhola afuna izwe lonke leli libone futhi ukuthi ingane yakhe isakhona kodwa ke ngoba usawumuntu ongasakwazi nokuhamba isikhathi esiningi sehleze ehlalele endlini kodwa nje ngokufisa kwakhe nje ngabe ngawuhamba nami zonke lezi ndawo avela ukuthi nangu ugogo kaShenge indlela nje ajabule ngayo uyangibusisa futhi noma ngihamba ngizoyodlala nomdlalo kuphi ngimfonela gogo ngiyakuphi kuthandazwe khona lapha ngibusise futhi ukuthi ngihambe ngidlalwe kahle siyabonga so nje isho likhulu leyo nto ke ukuthi nesupport kagogo ikhona futhi inkulu. Bakhona mhlawumbe abanye abaculi esingakubona ungena nabe e-studio kulonyaka ka2026? Bakhona baningi ngoba baningi asebengibizile nezingoma engakakhishwa ziningi futhi kodwa ke abanye babo akubazi nami amagama ngoba gcina nje ngawo WhatsApp ukuthi woze studio sometimes iziphuma ingoma umuntu ngingazi nokuthi ubani konje lo ngicula naye inamba yakhe nginayo sengikhohliwe ngacula ngashiya nje ngedlula mina kodwa ke bakhona ngoba akhona ama hit angaka-release kuyakuthanda na mana ke Shenge ngifisa ukubheka ukuthi njengoba ucula nabantu abaningi kangaka isho ukuthini lento ngawe nje uma uyibuka wena uthi hawu nangu nalomculo ethi mayifuna ukukhipha afune mina phakathi isho ukuthini lento uma uyibuka nje kuwena? Isho khona ukuthi abantu babona into engingayiboni mina noma beyibona noma sengiyibonile mina ngiyibona incanyanyana kangako bona abayikali ngese ngiyibuka ngalo bayibona inkulu ithandwa izwe lonke so isho khona lokho ukuthi umuntu ngathi unesiphiwo angazi noma isiphiwo noma yini wazalwa wembethe mhlawumbe ngazalwa ngembethe ngingasho njalo. Imessage ongayibhekisa kubalandeli bakho nane message ongayibhekisa kumuntu omusha njengoba sikwinyanga yomuntu omusha ukuthi ngiyabathanda beqhubeke nokuyiphatha kahle bazi ukuthi they are the future leaders behlonipha abanye abantu bahlonipha abanye abantu beyithande nje bona umuntu enze into emgculisayo yena ngale kokubuka ukuthi umunye umuntu uzothini as long as leyo nto leyo ingeke ilimaze omunye umuntu for sure uzophumelela. Shenge enkundleni zokuxhumana sithola njani? Shenge wasehlala Nkosi nje yonke indawo nje Shenge wasehlala Nkosi uzofica ngikhona ke lapho futhi asikudedele nazi inkumbi zabalandeli bakho idinga wena. Siyabonga futhi sale kahle. Besikhuluma nensizwa Shenge wasehlala Nkosi insizwa yakho khona la kwelakithi kwaNongoma la ngaphesheya kwabheka umthetho.